Masiyena. Angikho happy ngalento engiyenzile. Kodwa futhi bengingenayo i-choice. UMiyago yena ungijwayela kabi kakhulu. I'm sure usey'nhlungwini la ekhona uThanda ngenxa yami. Kodwa-ke asithembe ukuthi ngelinye ilanga uyo-understand ukuthi bengiyenzela mina naye lento. Thando njani? Thayanda, lento oyibonile akusiyona lento oyicabangayo. Ngingachaza mfethu. Asikho isidingo kwanele ngoba lento engiyibonile iwubufakazi lento edishwe abantu. Akulona iqiniso lelo Matsedi. Lento obuzizwa ngabantu bekwamanga nje. Ikuphi okuyiqiniso miyakho? Yazi yini ebuhlungu ukuthi wonke umuntu beyazi ngalento imina nje obeyisilima. Ungakhulumi kanjalo Thayana. Awukazi waba isilima futhi awusoze waba isilima. Clearly bengiyisona ngoba abantu bazamile ukungikhuza ngawe ngangabalalela ngoba nakho ngikuthanda nami yakho. Njengoba nami ngikuthanda ngithanda. Hayibo, uthi uyangithanda? Umuntu omthandayo miyakho amzwisa ubuhlungu. Wena awazi lutho nje ngothando. Hayi phela Thanda, nawe ukho msulwa, ungazenza umuntu omsulwa. Oh, sesizodlala i-blaming game manje miyakho. Cha, ingoba nawe ufuna unginikeza ithuba ngichaze. Ingoba yonke lento eshoyo amanga miyakho, so there's no need to explain yourself. Oh, sukhola abanye abantu okudlula mina manje wena. Awusho miyakho, wakwangithanda noma ubuziqhubela isikhathi ngami. Seke ngakuthanda futhi akaze ngiyeke ukukuthanda. If ungithanda miyakho, yindaba ungibukanisa nabantu, wayesengizithola sengixabana noBanele. Matsedi, angiyilutho noBanele. Besiyimele nje siyixoxele. And yonke lento oyizwa ngabantu amanga. Wena ngoba ungaboni bafuna usimo. Miyakho, what about the pictures and the recordings ngoba phela Smiley. Smiley ngenaphi manje la? Oh, so yonke lento ingenxa kaSmiley. That's not the point Miyakho. Cabanga ukuthi lento ephakathi kwethu vele siya ngoba vele ayisebenzi. Oh, sana, manje uqonda ukuthini? Ngiqonda ukuthi mina sengikhathele yiyo yonke lento. I think it's best if we go our separate ways. Awu Matsedi, I'm sure ikhona enye indlela esingenza ngayo. Ungayenzi leyo nto baby. Sengisithathile isinqumo kwanele and akusekho okunye ongakwenza uzongishintsha umqondo. Sithandwa sami, ikhona enye indlela esingenza ngayo. I think sidinga ukuhlala phansi sikhulume kahle ngalento. Ngiyakuthanda Miyakho, kodwa ngeke ngisakwazi ukuqhubeka ngiyenze lento mina. Sale kahle. Noma singavesane siyiqale nje le meeting ngoba ngathi uMagolide ayimisele ngokufika. Sena sikhathi sokufika lesimagolide. And then ubani lo hamba naye? Isukuba lethu qhawe ukuthi kuye kwaba khona izinto eziye zangibambezela. Nalo mjida lo engihamba naye igama uSihle la beyishaya ukuthi ajoyine iskimu. Awu madoda, sine-news. Hhayi, shuthi uyandaka umndeni okoguluva. Ayike Muru, awuthi umbingelela ngosawubona la ekhaya lo mjida. Kusho yakho nkosi yami. Wena isibindi mfana. Engathi uzokwazi ukulungisa. Noma usungamdedela Murungu. Ubukeka ejimile umfana. Welcome to the club. Sungomunye wethu-ke manje. Yabo ngokuthula ngenile ngenile. Sekho kulula. Hhayi-ke uyizwele-ke nawe. Usekhulumile uGulubakazi. Ngakho-ke Ngiyathemba sesipheleleke bafethu njengoba silana. Cha, asikakapheleli. Kushada uMiyakho. Ngibona. Medium medium. Okay bafethu, I'm sure wonke umuntu uyazi ukuthi uhlangene ngani. Okay, into ikanje. I-information esinayo la iwu-2. Abanye bathi bambone eya ngakamutho, abanye bathi bambone eya ngasehlathini. Manje ikona kuphi okuyiqiniso la? Nathi asazi, ikona bengicabanga ukuthi siyibheke zowu-2 lezi ndawo. Makuwukuthi siya sonke endaweni eyodwa, kuzomele sihambe ngey'ndlela ey'hlukene. Imani wo, uphi vele uThayana? Asihambeni ngaphandle kwakhe, akekho right. Engeke nje uthanda vele alungile lo hamba. Vele ihlahla limfanele. Hayi bo Smile, uba kanti ofanelwe yihlathi. Awumancane nje akusona isikhathi sedrama lesi awufocus khohlwe uSmile. Okay bafethu, mina nabanye sizohamba ngala, abanye bezohamba ngala, izoficana phambili. Yebo. Sorry ngincane nje. Hayi. Guys phela kuthiwa usetholakele ngakamkhulu Vandavesh cabangani. Awuyazi, ngabe ngizwe ngabantu ukuthi ubuyile ebhozo yami bengeke ngibakhona. Hayi, angiyikholwa-ke le. Awusho, ubuyeleni? Akubalulekile ukuthi ubuye nini. Yabo umngani wakho uGoliath uyangikweleta kakhulu. Blind. And then, pho mina ngingena kanjani lapho? And why ungibizile vele la? Ngoba ngidinga information ngendaba yalo nkhuzane kaGoliath. And wena umuntu engikwaziyo ngitshela. Hayi kabhoza yami, ngeke ngikwazi ukwenza lokho. uGoliath ngingaqeda nya ngami. Action. Ungakhulumi kanjalo Thayanda. Awukazi waba isilima futhi awusoze waba isilima. 2 3 action. Ungakhulumi kanjalo Thayanda. Awukazi waba isilima futhi awusoze waba isilima. 2 3 action. Njengoba nami ngikuthanda ngithayanda. Hayibo Miyako, uthi uyangithanda. Umuntu omthandayo umzwisa ubuhlungu. Wena wazi ukuthi uyakuthanda. Action. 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 Sona sikhathi sokufika lesi magolide. Futhi uba Sona sikhathi sokufika lesi magolide. And then ubani futhi lo hamba naye? Ngixolisa ukuba late qhawe. Ukuthi kuye kwaba khona izinto eziye zangibambezela. Nalo mjida lo engihamba naye, igama uSihle. La beyishaya ukuthi ajoyine iskimu. Ngiyaxolisa ukuba late qhawe. Ukuthi kuye kwaba khona izinto eziye zangibambezela. Nalo mjida lo engihamba naye, igama lakhe uSihle. La beyishaya ngokuthi ajoyine iskimu. Ngiyaxolisa ukuba late qhawe. Ukuthi kuye kwaba khona izinto eziye zangibambezela. Nalo mjida lo engihamba naye, igama uSihle. Hawu madoda, sinenyuza. Hhayi mshuthi uyanda umndeni owuguluva. Okay, sinenyuza. Hhayi mshuthi kuyanda umndeni owuguluva. Njengokusho kwakho Nkosi yami. Njengokusho kwakho Nkosi yami. Ubuye nesibindi mfana. Ngathi Ayike uyizwele ke nawe. Usekhulumile uguluvakazi. Ngakho ke Ngibona. Meet meet. Sanibona. Meet meet. Makuwukuthi siya sonke endaweni eyodwa, kuzomele sihambe ngey'ndlela ey'hlukene-ke. Action. Guys, senginephepha elishasha kuthiwa utholakele ngakamkhulu Vandavesh. Awuyazi bhoza yami ngabe ngizwe ngabantu ukuthi ubuyile, hayi bengeke ngibakholwe kodwa-ke ngijabula ukuthi ubuyile. Awusho-ke ubuye nini? Ngoba ngidinga information kuwena. Yo, awungeke bhoza yami. Yo, ngeke ngikwazi ukukusiza. Yo, mina ngadane kwenze njani uma ukuthi ngikhona. Eh, yo. Yazi indaba ingoba unoyo.